Impela kunjalo, hayi kwaze kwakhathaleka. Hayi kodwa kufana. Hey madoda, hey. Baby, uthengile namhlanje. Hey sithando sami, yabona iningi nje lalokhu hayi. Mina nje ngiyingcengela ngoba umalume nomalumekazi, they still not happy about me taking that gap year, yazi. Le nto inyene ngoku. Yeah, they're really not happy, shem. So kahle kahle ngiyancengela. I'm just trying to soften them up so that bezo accept ukuthi hayi, angizukuyenza kule nto abafuna ukuthi ngiyenze. Hey, zinhle baby. Sengifuna ubona ke ngiqobe sebezinxibile bazostyle kanjani. Awu, usuyangi-underestimate and baby, yazi ukuthi mina ngiyinkosi style, but umalume is really gonna rock this. Uyamazi phela uBhungane. UBhungane hayi style, hayi unzima kakhulu nge-style. So he's really gonna like these ones, I promise. Hayi baby. Inje ndihamba nawe ndisiya nawe kowenu, ucinga uba sibafowunele kuba le bantu ndigaleleke nje kowenu. Hayi, ayihlali kakuhle nam. Yeah. I don't wanna lie. Kumele ngibafonele kodwa njengoba wena vele usukhona lana, hayi sengabe sesimosha isikhathi. Sesiyolithatha ligcwele lelo cala lelo baby, ayikho into esingayenza. Hayi baby, ngoba kuwena baziwa nguwe, mna ndingubani mna? Ndizothemba wena. Yeah, they're gonna understand. Plus umalumekazi ngangamtshela ngawo, so she pretty much knows about you. Ha, So that ha ha, Sabelo. Malumekazi. Ukahle kodwa? Ngiyaphila. Oh, uYoli lona engake ngakutshela ngaye, usamkhumbula ni malumekazi? uYoli? Yebo malumekazi. Ngiyamkhumbula uYoli. Khona iy'thombe wangithumela zona. Khona lesi ahleli khona e-restaurant, angithi? Yebo, Kuphinde yebo. futhi kube nesinye la ahlele khona e-beach. Hayi, ngiyakhumbula. Hayi cha, ngiyajabula ukuthi usakhumbule malumekazi. Uyena uYoli lo. Hawu, sawubona ntokazi, unjani? Molweni mama, ndiyaphila, nkosi, njani? Hayi ngiyaphila. Uthe molweni. Hey, malumekazi, ngasho nje ukuthi udabuka lapha nawe lase Eastern Cape. Usuwalibala yini? Hayi hayi. Hayi ngiyakhumbula. Hayi ngasho. We Sabelo, yazi ngiphume etolo manje. Kade ngihambe ngothenga izinto ey'ningi ey'hlukahlukene. Angithi phela uyakhumbula ukuthi kukhona umcimbi lapha ekhaya. Kunjalo, kunjalo impela. Hey bo, mina sengiqedile ukuthenga, nina sengiqedile? Hayi no, ukuthenga thina bese siqedile. Kahle kahle nathi bese sihlelela ukuya ngasekhaya impela. Awu kwakuhleke ngoba kusho ukuthi sengizothola ulift kuwena. Usabuza malumekazi noma kanjani? Awu singahambisana sonke. Awu, awuzi malumekazi. Hayi okay, asihambeni-ke. Hayi singahamba manje. Yes, mangiphathisa sisi. Awu. Awu. Hey bo, we Sabelo, ziningi izinto ekufanele sizenze lapha ekhaya phela. Hey bo, ngikutshelile ukuthi kuzofika omalume, kufike futhi no aunty abangaleni. Hayi bo, Ungasheshe ushaya amaphiko othandweni.